Wayisho njalo? Fethu abalandeli abaningi fethu hayi imkhaya fethu. You think you're funny, do ya? Funny. Hey yo, it's your boy One and Only bathu Tumelo insizwe ndeshange balemnyama kuhlosho ngololo. Ntombi mqoma uba sithanda amagama akhashila ngawo kungiba nobuhla kusibo besonke. Silwane somhlolo esiguquguqukayo ngeke wasiqonda besifathi namabala engoma avula kuvaliwe kufaze emlanda seqophe landelana. Asiqede izibongo zensizwe no what they say. Keep on pushing what you are pushing and keep on pushing what I'm pushing. Push it until it's proven. That is our slogan. The kid says do it for the culture and I say do it for people. Bafowethu lana sisendaweni yesigameko. Sikwamasho esinqonqweni indawo edume ngobugebengu kuphela. Ungayibona inhle ebusuku kodwa hey emini bafowethu kuka bafowethu ngiseduze kwamfowethu la engizothanda ukuthi ayibike shortly ukuthi ubani wakabani odume ngani mfowethu asikubingelele sikwamukele ukuthi interview show. Yebo sanibona ngiyanibingelela nami. Yebo mfowethu ngicela ukuthi uyibike ukuthi ubani wakabani odume ngani. Lindo kuhle sibonga Johnson abanima mbiza ngoJohn. Mfowethu nginembuzo la ethi ayibo 7 kuya 8 engifisa ukubuza yona angani noma ubunganginikeza igunya lokuthi ngikubuze yona. Hayi inkinga phela ungabuza. Hayi bafowethu ngoba useshilo ke I can't. It's about to go down. So for my first question, what month in a year have 28 days? Month? Yes. February first. God help me. How? Kanjani manje? Kanjani? February inyanga yabathandani bro. All right, so for it, what does ICU wasesibhedlela stand for? Wait for it. I see. Here it comes. I see you. Wait. I see you, bro. Ubani bethu? I see you, bro. Many local, bro. All right. So, in your personal experience, which university in South Africa is the best? Look at this. Somebody come look at this. UKZN. Why is it? Fethu ngoba fethu siselona South Africa. What? Kangithi. So obviously fethu kumele sibe nama university bese se kwamakhaya like. Oh. Yeah. All right. So fethu, can you spell the word xenophobia? Sinobani? Xenophobia. Z. Sure. I. N. O. F. O. B. I. Y. A. Yeah. So, what is a red flag from a girl to you? A what? A red flag from a girl to you. Yini red flag? Like mfowethu yini ongathi moyibonga umuntu wesifazana uthi hayi le i red flag kuyona. Mhlambe ngakwenza mina example. Yeah. Hayi mina mfowethu yabo i red flag entombazane kumina. Umuntu wesifazana ucelana imali uyanginyanyisa. Hayi mfethu hayi nami mfethu ngisho njalo mfethu ocela imali mfethu. Kodwa phela ke mfethu ke mfethu hayi mfethu ngokunye ukubona kwami ngibona hayi red flag nje mfethu umthekeni nje mfethu obona kahle uthi hayi le ayigezi. What did he say? What did you say? Uthini? Mfethu umthekeni nje mfethu obona kahle uthi hayi le ayigezi mfethu lu. What do you mean by that? Mfethu hamba ama club mfethu ihlale elandala ibuye mfethu singcolile mfethu. Yeah, boy. Wait. All right. So, tell me something that a lot of people like to keep private. What's in? Tell me something that a lot of people like to keep private. No, mfethu. Hey. Mfethu mhlambe mfethu yini mfethu? Under. Wait. Underway. Underway. All right. So what is the biggest genre in South Africa? Here I come. Here I come. Enkulu. Yeah, face. Mfethu maskandi mfethu. Kanjalo izolonke
ayisho njani? Mfethu abalandeli abaningi mfethu hayi imkhaya mfethu yabo lonto le balandeli lona mfethu maskandi bathanda wona. Wait. So give me your favorite artist or song of that genre. Maskandi. Sure. Tululu mfethu. Hey wena enhlizweni yami dalo Sandwa sami my Tululu. Tululu mfethu. Mfethu Tululu. All right. So my next question: who's the president of Africa? Hey, y'all, come look at this. President. Yes, of Africa. Malem. Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Malem. All right, but can you please give a shout out to TM Interview Show? Man, I give a shout out to the TMZ show. Yeah, bro. Yeah. Danko. You think you're funny, do ya? Funny.